In the Bankuloo. Baba Nkosi yamakhosi yazizwe umntwana Nkosi wakho yimi phambi kobuso bakho umiswa uwe Nkosi yamakhosi uma Nkosi phambi kobuso bakho ngaphambi kwamakhosi nabafundisi nabo bonke abantu abanapha akuyona Nkosi into elula kuyinto enzima bengicela njengoba ungimise lapha Nkosi ukuba kube uwe Nkosi ongikhumbuzayo ofuneka ngikusho kubantwana bakho okuyobaphilisa. Amen. Ngoba Nkosi uma ngisho ukucatshangwa mina abezungizwa Nkosi kodwa maka lo Nkosi ngikhunjuzwa uwe ukuthi angithini kubona ngiyathemba Nkosi ukuthi bazokuzwa njengamanje Nkosi phambi kobuso bakho kukhulu Nkosi nokubuka isihlalo sakho netafula yakho nawe njengokuhlezi lakho Nkosi kukhulu ukukhuluma kodwa Nkosi konke Nkosi okulapha emhlabeni Nkosi udinga ukubakhuluma uwe uma khulunywa mina Nkosi ngumoni wena Nkosi awuyena umuntu ngcwele. Amen. Manazaretha ngibingelela Inkosi nabafundisi nabavangeli abashumayeli nabo bonke nehayimento lonke elingcwele egameni lonyaka. Amen. Amen. Ngithunywa ukuthi ngikhulume la sibongo ngoba ngithi indawo ngaseKhenani. Bengicela ukuthi kungakhulumi ungithi. Ngicela ukuba ngibe ispeaker. Simbeze ezinye aphinde adle ezinye. Khuluma wena Nkosi. Ngoba abantu nje babezela Nkosi badinga izwi lakho, badinga ukubona wena, badinga ukuzwa izwi lakho. Hayi izwi lomuntu njengami lezona. Ngicela amavesi amabili isabelo sika-101. Ngicela ukuthi ungikhumbuze Baba. Mangiqeda laba vesi Nkosi ungikhumbuze ukuthi akuthini abantu bakho. Ngoba bazolalela wena Nkosi, abalaleli into kanjani. Lo khozi wolumapi
Baba, bengibusa wena Nkosi ngiyovalo. Sikuhlezi njengamadulweni naselelini. Laba bantu abalapha Nkosi baletha imithwalo. Njengoba sila Nkosi siletha imithwalo. Izono zethu Nkosi. Nezabazali bethu Nkosi abayishiye kuthina. Isemahlombe Nkosi yethu. Ziyasina. Asikwazi Nkosi uzithula kepha wena unethulu wazo. Esicela Nkosi usethule zona. Amen. Bona abazali bethu Nkosi bahambe beyithulele zona babuye bayithwesa thina Nkosi. Nathi Nkosi sinezithi siyithwele Nkosi. Sifisa Nkosi uma sihambe emhlabeni Nkosi singayithwesi ingane zethu. Sizethule sisaphila. Amen. Nezabazali bethu sithule sina sisaphila. Amen. Ukuze abantwana bethu Nkosi yamakhosi bengathwali umthwalo ethelwe thina. Amen. Ngicela Nkosi ungikhumbuze ukuthi ngithini kubantwana bakho. Khona ngikucelayo uManazareth. Engizakufika ngokucela. Bele umfuqa. Ngicela ukuvuma abantwana benkosi. Bese ngiqhubeka nokukhuluma kodwa sengivume. Ngoba okhokho bethu abonke abakuThomas abangasekho emhlabeni bahamba bengavumile. Amthatha ithwele imithwalo yabo. Kodwa ngicela ukuvuma nami khona umthwalo. Engizifika ukuthi akuvume. Bese ngiqhubeka nokukhuluma. Amen. Ngo-1995 Manazareth bengiyileli bandla. Ngifike ngama-80s kuleli bandla. Ngikhethe inkosi la ebusheni. Ama-80s akuzukusho kuthiwa umuntu kodwa ngama-80s. Yavuma. Izivuma izibeka kuwe. Izibeka kuwe. Awuthethe. Akho lutho nje ejezela osolayo leli bandla.
no akukho nje ngisho kodwa makukhona kuvuma umsukuthula nakho ngoba kuba umthwalo othwesa wena uthwesela ingane zakho cela ukuvuma manje cela ukuvuma kuwena Nkosi yezulu nomhlaba nyazi lezo ngiza kufika ngivuma ngikaze ngikuvume lokho ungisho lokho ngizokuvuma kodwa ngizwa ukuthi angivume phakathi kwenu maNazaretha ngaphambi konyazo lekwaluhlezi lana ngo-1995 bengile ekhaya kuleli bandla bengihlala kaMasho embelebeleni sasishumele itimeleni sishumela ngoShembe sasithunywe uyena futhi inyanga yezulu sangena isitibeleni eJafroti athi siyahlabelela osekusuka umshumela uGumede usengumfundisi namhlanje waseNkandla wathi uthunywe umfundisi uMagwaza uthunywe umvangeli uMagwaza waye umvangeli wasonyazini ukuthi namhlanje singashumayela sihlabelele kuphela sihlabelele siyale sihlabelele sibuye kodwa sihlabelele isihlabelo sika-12 ngiyasazi wathi uthunywe uMagwaza ukuthi akasitshele lokho wayebengena kwabakhoshi uGumede wayemshumele ngaleso sikhathi waseNkandla wasememezela isimenezelo sokuthi wonke umuntu owumNazaretha masibuye emsebenzini asokuye embelebeleni sokuthi umthandazo wokulala ka6 sonke kodwa sihlabelelo singahlabeleli esinye isihlabelelo sika-12 angazi ukusihlabelela ngoba kulo sikhathi saso kodwa sibuke ukuthi sithi nangabe sahlabela sehla lapha elokhuzeni eBriya sahamba sayemsebenzini sabuye sihlabelela futhi sethe eJafroti sayembelebeleni sagcwala kakhulu embelebeleni wafika uMagwaza waye umvangeli ngaso isikhathi uGumede waye umshumayeli wasemseni eNkandla uMagwaza waye umvangeli wasonyazini kaMakhumba sahlala kwasuka uMagwaza wathi manazothi ngizonela ubeka sakale wathi uJehova usishiyile singabadini nabasweli wahlabela leso sihlabelelo futhi wakhuluma lokho okukhulu wathi bezosibikela ukuthi ekuhleni konakele mina-ke ngangiqala ukuzwa lokho nokubona lokho ukuba abangaphambili ngangingekho ngiphenduke ama-80s kuleli bandla lapha ekhaya ngangiqala ukuzwa lokho buhlungu esengibuzwe kabili namhlanje kodwa ngikhuluma uManazaretha sivume ngizivuma ngizibeka kuwe awuthethele wasesiluleka nento eyenzeke ekuphakameni ngicela Nkosi yezulu nomhlaba ukukhumbula uMagwaza usakhile kaMasho hayi usakhile kodwa akusho ukuthi mawakho abantu bawunamacala mangabe khona amacala amvukele endleleni noma seza kumkhumbula Nkosi wasethi lokhu kwehlile yena uzalelwe kuleli bandla akaqala ukubona lokwetha sokwamehlela wazi wafisa ukuba ahambe umgodi ayigqile azavele uma ngabe
sekudlulile. Wathi namhlanje akazi ukuthi kuzokwenzeka njani. Wathi kodwa njalo izulu yasithembisa ukuthi mase kuhamba yona ngeke kusayenzeka lokho kwenzeka ephakameni ukulwa. Wathi kuyasilulela ukuthi asivuke ekuseni la sishone emsebenzini. Mawuhlangana nomunye umnazana sekumisa ekuqoqisa indaba udlule ngoba uzosuka kutshela indaba ongayona iyangeli bandla. Mhlawumbe aza kutshela ukuthi ubani ozohlala. Wathi ubingelelana kuphela ninikile amakhadi nihambe kuze kufike ilanga lokuba namhlanje uThixo uyatshalwa. Wathi maka lahlangana nabo babili lahlangana nabo bathathu ngoba sethi ngicela ukukhuluma okugcina ngakhona kwala ekhaya koneleli ibandla esakubona thina esikhulelele ibandla wayesiluleka manazana. Wathi mawusuka manje la ekuseni emsebenzini isuka la khona isitimela ufika ungena emhlabeni isihlalo sikaThixo. Wathi umethe uNkosana lento ehlile yenzeke kanjani uthi angazi sozwa ngalolu la. Ngoba uzofika nomunye ozokutshela ukuthi uzoba ubani lekhaya kuleli bandla ofuma kwaza kuleli bandla amuku shembo khonje umuntu. Amen. Wathi kodwa ngeke kuphela uNazareth. Futhi ushembe lona namhlanje engikhuluma ngaye usho Magwaza engikhuluma ngaye wakhulumeni wathi masike mahamba naye ke kuze kulweni. Amen. Nami mangimuzwa wayekesho khona la efifini. Lento yenzeka kumina. Kodwa kumina yake yenzeka lento yenzeka kumina. Mina nje ngivuma kwelokho. Ngakhala. Ngakhumbula ngalo leNazareth sasifunde emaphepheni ilanga ukuthi ephakameni kuyaliwa. Ase ngithi awu Nkosi yami ngaze ngiqondana nalento engayizwa ngivuma lokho manazela. Aqondana nalento engayizwa. Namhlanje kuzoba mina ngilwe lo baba. Ngithi sibangani. Magwaza wathi sithandaza wathi cela uba ngabe kukho umuntu ozohlangana nomunye ezomhlangano naye. Singafuni. Hlala endlini yakho manihlezi ngabona nje imabili endlini ningakhulumi lutho kodwa kuphela hlabela lesikabelo phela uJehova ushiya. Singabadinga abaswe. Yavuma manazela. Bahamba ngayindini yami. Banginomjondolo wami ngihlala kuwona. Hlala ngayedwa ngafika ngakhoma isitofu. Ngabeka ibhodo ngafaka amanzi ophuthu. Ngase ngikhuluma ngenhliziyo hayi ngomlomo. Ngathi mina lento ebesiyibona thina yenzeke ephakameni. Angithangi ngizothola mina. Ngase ngikhipha igama Nkosi yamakhosi ngathi uma kwaliwa ngizoshefa intshelo ngisusa amadevu ngisusa inwele ngibe imbungulu ukuze ngibe umuntu ohlubukile ephakameni. Ngoza ngiyeke inwele uma ngabe sekuphela ukuliwa uma kuliwa. Ngoba ngazi mangiyithi ngizoba nobaba. Ngasho kanjalo kodwa. Futhi sibangani nalowo. Yavuma. Amen. Ngathi mangithatha impuphu ngitshele lokhuze lebhodwe lisebila amanzi ngathi ngibuka umnyango avule umnyango kaNazareth. Kwavela kwangena inkosi inyanga yezulu. Ngizivuma ngizibeka kuwe awumthethele yangena ifake ijazi limhlophe lesigqoko esimnyama yafika yama nje la ngasebhodweni ngaliyeka ibhodo
Angiphuphi uManazaretha ngiyaphepha. Kodwa lokho sengikushilo kungijabusile ngaphakathi ukuthi ngizogunda ikhanda ngishefa itshebe ngishefa amadevu ngibukele emakuliwa. Kodwa mase kuphela bese ngibona ukuthi mina ngenze njani. Kanti ngibhala icala kushela. Yangena inyanga yezulu uManazaretha. Efika athi ya. Ilapho bakugcina khona abantu awusuke sebehambile. Kodwa yangena kumele endlini efika athi ya. Sithi ya. Uyahlubuka. Athi hallo kanje. Yathi uyahlubuka. Ngicela mina ngahlala phezu kombhede deke phezu kombhede ya mathi uyahlubuka sontweni. Yathi ngizomnika incwadi ezimbili. Ozosala uyifunda. Yathi abaseKholinto sengabakhohlwa ukuthi babethini. Kodwa yathi izinhlolithi. Uzosala ngiyifunde lapha endlini. Cela ningifundele yona, ngikwazi ukufunda. 17 verse 11. Lese ngayikhohlwa lenene. Kodwa lena ngiyikhohlwanga. Yathi salifundele incwadi. Ungahlubuki sontweni. Uma wafunda itshebo wafunda ikhanda. Kobuhlubo lule libali. Yavuma Nkosi. Hayi, abaseKholinto ngibakhohliwe ngifunda iziKronike 17:11. Bokuqala. Ngifunde yona. Kodwa bakithi ngizogundini wayele ngishefa itshebe ngiyahlubuka kuleli bani. Yangena endini hayi kuphe. Yangena endini nje lapho engihlala khona, ngingedwa khona. Ngangihleli khona ngoba thina sasiyinsizwa esasisaba ihlazo. Eyositshela mangihleke endini babili bazimdiyadiya. Ngangwenza wayenzile komnye umfoka sithele umdiyadiya bathatha sakhe ngashayi phansi. Uthi nami ngiyakhokha la endlini. Uma ufaka intombazane wenzelani mashala esiphula. Wakhuza lo ngqayi ngake basebenzekile. Hayi ngoba ngangisikhwama kodwa ngangidinga into eyenzayo ukuthi ezimdiyadiya. Ngase ngiphuma ke sengohlala ngase ngapha umjondolo ngihlala kuona. Ngangikilo umjondolo ke eManazaretha. Ngoba lensizwa kamabhazi yayisipheka. Eyayisakha eManazaretha. Mabo hathi waphuluka lapha hayi awusophendula umsendaba. Eyayisipheka lensizwa kamabhazi. Ayayisipheka. Ngoba layiqhubeka njalo zonke insuku sasizomthanda zokulala siwenzele impelebeleni. Sikucela lokhu ukuthi lento esiyenzekile ungabekho umuntu ozophuma ngenhlanya. Kungabe bukho futhi umuntu okwazi ukuyikhombela ushembe ukuthi yena ushembe kuzoba yini. Kwakho kwizimali imthela zokulala njalo ngoba siyasebenza siwenze impelebeleni sonke. Kodwa isitimela singashumeli, sihlabele uthwe. Fundela makholwa. Ngoba umkhulu. Kayini nyazi ngayikhohlwa lena manje ngiyazi ngisayazi ethi. Fundela. Uyakuthi lapho izinsuku seziphelile ukuba uye koyihlo. Yayisihambile manje singiselendlini ngedwa. Ngafunda le ncwadi. Kuyothi izinsuku seziphelile bese uhamba usuya koyihlo. Ngivusa inzalo yakho emva kwakho. Ithi ngiyovusa inzalo yakho emva kwakho usuhambile.
eyakuba eyamadodana akho ethe kuba mayamadodana akho ngiqinisa umbuso wakho ebese ngiqinisa umbuso wakho ngencwadi ngayinikwe nangazulu hayi ephupheni uyakungakhela indlu yena ithi lo vuka emva kwabe engakhela indlu yena ngiqinise isihlalo sakhe sobukhosi ithi kokuqinisa isihlalo sobukhosi sakhe sobukhosi akunjalo mina zenhla ngathi sihlezi la kuthini kuze kube phakade isihlalo sobukhosi sakuqinisa uthi ngiyakuba uyise ithi ngiyokuba yise abe indodana yami ithi yena iyoba indodana yami uthi ngoluzela hamba libiza inyanga yezulu libiza ngubaba kwathi ngifunde le ncwadi uma ngigunda noma ngishefintsheke kodwa ngiyahlubuka angiyokumaphutha umusa wami ithi bonke ngibaphupha umusa wami njengokuba ngamaphutha owayekhona phambi kwami yabo owayefisana nami ngamphupha umusa wami yavula uthi ngangakhipa isimuzi ukuthi ngizoye ebhabha shaphu yokugunda ngigundele ukuthi uma kuliwa kungabonakali ukuthi ngiyinazaretha ngoba ngazi ngizoshaya abantu ngithi sibangani futhi naye ngahamba ngawutshela uMagwaza ngibona into enje sithukana nawe lapha engilelebeleni hayi angiphuphi bengibhekile athi uMagwaza bamba lapho thina siphuma kude thina sazi sibaleka sigijima sicasha senza ukuthi asishaya umthetho zobotana usihlabelo sika-12 ngafela ekhaya kuthiwa sihlatshelelwa uma ngabe kungekho lokho ungakho ngasihlabeleli saze sabuya seza la ekhaya sizotshala uThixo ngamhlezi khona la kwamanyezwa lapha indoda yakhe ngizobe yamemeza lapha yangivumela incwadi yathi uThemva kwami ngomisa indodana yakhe ingakhela umuzi nawo wakhiwe namhlanje ingakhela umuzi uma siqedela ungakhela umuzi ngiqinisa isihlalo sakho ngathola le ncwadi mana zethu amen nilithathe nethike ngoba angifundisa ngomini bengivuma lapho Nkosi uthi ungithethele ethi ngaye ngathi ngizokufa ngishamatheva ngimwenza nje ubona ngimwenza nje angwathi nje ngesikhathi ngoba uShembe waphuma lapho kuhlala khona abantu abangasekho emhlabeni ngiyengena lokhu ngikubiza kodwa wazotshela ukuthi ngiyahlubuka manje lokhu kodwa ngiyadabuka maNazaretha ngoba uShembe ekhothama khona abasikhombela uShembe ukuthi akube yini amfundela ngoJoshua 1:1 sifundo emelabele wathi uMagwaza sithandaze sicela uNkulunkulu ukuthi inkosi njengoba lami namhlanje sekunjeni ithekuhleni cela Nkosi uvuse omunye simnike uwe Nkosi sase njalo mbelebeleni sonke sithi Nkosi cela ukunike uwe omunye kwathi mzole kutshela inkosi wasinika laka Israel ukuhamba kaMosi bonke abahamba noMosi abazange bayikhombela umuntu ozowaphambi kwabo kodwa bakho kwabathandaza fundela la uphuthuma isikhathi yabo wathi ngasemuva kokufa kwaMosi wathi ngemva ukuhamba kaMosi emhlabeni inceku kaJehova uJehova washo kuJoshua indodana kaNuni uJehova uyena wakhomba uJoshua indodana kaNuni washo kuJehova indodana kaNuni induna kaMosi wayeyinduna kaMosi wathi uMosi inceku yami ufile uMosi inceku yami uhambile emhlabeni suka wena uwele leliJordani wena nalaba bantu wena uhona labo bantu nabo wena iJordani nabo akukho umuntu ngithola yedwa kaIsrael owayikhombela omunye emva kaMosi kodwa kwasho uThixo esho kuJoshua noma yethela senzani wena
niyezweni engiyakubanika lona ithi ngiliyezwe nangaba engiyokunika lona lelo uNkulunkulu wayethe bazoya uMose akaye khona eKhenani bona nabantwana ba-Israyeli ithi bonke nonke nabantwana bakhe ngoba sebehola uJoshua avanza votelwe avanga futhi ukuhlangana abantu babili abathathu bevala eminyango bethi akube ubani kodwa uNkulunkulu waJoshua wenza hola labantu izindawo zonke eziyakunyathelwa izinyawo zenu ngininikile zona. Ngiyabonga. Ungivule abahluli 1:1. Indawo zonke lokunika zona lezohamba uma sisuka lapho eNazaretha sihamba siya eNhlangakazi ngaleso sikhathi uJehova wasibusisa ngoba asilwana futhi asiyikhethela ngishaya. Kungani thina kodwa lokho sikulindalo sikhululana yezimvuma ngizibeka kuwe awuthetheleni futhi ngiyahambe washo Abashuli 1:1 wathi emva kokufa kwaJoshua uJoshua futhi wafika isikhathi ukuthi ahambe emhlabeni. Abaka-Israyeli bambuza uJehova. Abaka-Israyeli babuka phansi namadoda okwakusho uMagwaza bambuza uJehova. Abashonga ukuthi Ntombela kuzoba ubani? Abashonga ukuthi khulumona. Bethi ubani uyabusikhuphukela kuqala babuza kuJehova ukuthi inkosi lo usehamba uJoshua usinikezela. Ubani ozokhuphuka manje? Ukuye eKhenani ukuba sikhuphukele asiseKhenani na ngoba kasekho uJoshua akafikanga eKhenani. uJehova wathi uJehova waphendula wathi uJuda wathi ngizohola uJuda uyakukhuphuka ozokhuphuka. Bheka nginikele izwe esandleni sakhe. Bheka nginikele izwe esandleni sakhe. uJuda lapho ekhaya eNazaretha siyabuza umlando ukuthi wathi uBhombela khona uzofika emva kwakho. Awuyani. Wathi bakhona izinto ezishintshayo la ningamsoli ngoba kwaba kusikhathi sakhe. Amen. Wafika eNazaretha. Sizwile futhi thina besingekho ukuthi inkosi ilanga yathi ubaba wasinikwa ubabili. Amen. Poma Nazaretha uba wasekho umuntu kashe. Thina siqalile singomakoti ekhaya. Amathixo awubhabhadiswa incwadi yomshado. Yini pho? Yini manje sijwayele isikhombo manje? Thina. Futhi nani neyibonela Nazaretha. Vuma bawakhomba ukuyabuya uzolo ha kuvume ngisemgubile mina. Amen. Thanda uvume. Uthi ubani ozomkhomba la ekhaya? Uzonzani? Khumbula Nazaretha. Ukuthi la ekhaya uzonzani? Abaswazela ukuthunyiwe kuphela. Namanje naMaNazaretha. Njalo khona imali niyo la ekhaya kuthiwe yabamela banda kwami. Abadala ngowena. Iphinde ngo 1:1. Izulu emthombo. wathi emva kokufa kwaJoshua Wathi sahamba uJoshua emhlabeni. abaka-Israyeli bambuza uJehova. Abaka-Israyeli bambuza uJehova. Bethi ubani uyakusikhuphukela Ababuzanga kuGidi, ababuzanga kuShozi, ababuzanga kuwe Mvubu. Kodwa babuza kuJehova ukuthi lo muntu elahamba phambi kwethu usehambile sizohola ubani manje? ukuya kumaKhenani ukulwa naye. Sinayo le ngoma kuleli baba. Ngathwe. uJehova wathi uJuda Ngitho ngamambizi ukuthi bakuthule. Nathi la ekhaya futhi kuhanje u220 sinayo le ngoma kuverse 7 phela siyifuthi 220 verse 7 kubeka kuqedela ba uJehova wathi bengidele kuwe Nkosi ngicela ukusho kusho wena uJehova wathi uJuda bathi basebembuzile uJehova wathi uJuda lelihola avanga bebame avanga bele naye kodwa kwakusho uJehova kodwa makusho wena Mathenjwa
Makusho wona sothi uyabhetha sibabani silwe. Ngoba la ekhaya sisebenzele sikalile khona sizokufuna. Funda ba. uJehova wathi uJuda uyakukhuphuka bheka nginikele izwe esandleni sakhe. Yabo. Nathi weManasseh kunjalo. uJehova izwe wanika ilanga. Ilanga lenika inyanga yezulu, inyanga yezulu lenika uthingo. Lo langa ngithi ngizobhunda. Anika uthingo. Uthingo ninikeza unyazi wena usephi wena. Into esihlabela linye ngifundela ngifundela mfana ngithi. Tshole nje 12 verse ka7. Umabhaza wayekhemile, mana desiluleka. Wazi wabela ugumede la besiluleka boba besiluleka labadodo babili. Njalo mfana zokasithi. Ngoma dodo. Angifuna ukubiza kulo mama ngoba abangeni lento mama. Thina madoda singena kakhulu lezi. Ke verse 7. Vusomunye endlini yami ahola abantu bakho. Nalapha kuleli kwanga khona lesihlabelelo sakho asathola ekhaya. Esithi akuvuka umunye endlini yami ahola abantu bakho. Labo mpondo pho bafaka ungena kulibona. Futhi kuyabonakala futhi lapho ukuthi bayaphela. Ababe u50 lempela bawu10. Sathi bazoba unothi. Sathi. Awuphinde khona kusebenza. Vusomunye endlini yami ahola abantu bakho. Ithi le ncwadi isihlabelelo salibona vuso omunye endlini yami ahola abantu bakho. Umnika inhliziyo efana neyami. Umnika inhliziyo efana neyami. Umphathi umgcobe. Ebese umphathi umgcobe. Oyini mina zesangama sihamba macala. Sihamba macala mina zele. Khona incwadi yamaZulu ahlakaniphile 7:20 verse 7. Ivese yodwa kuphela. Ezwakala elolizwi awuyemthini Uhamba ngeqiniso lakhe. ithi uma uhamba ngeqiniso lakho Ulungile. ithi ulungile. Abantwana bakhe bayabusiswa emva kwakhe. Ithi abantu bahamba ngeqiniso lakho. Abantwana bakho masuhambile emhlabeni bayobusiswa. Namhlanje silapho thina ngezono zethu nezabazali bethu abayishithi. Phinde baphinde. Uhamba ngeqiniso lakhe. Ithi uma uhamba ngeqiniso ulungile. Abantwana bakhe bayabusiswa emva kwakhe. Ithi abantwana bakho bayobusiswa emva kwakho. Yebo. Hamba ngaliqiniso mnazana. Njengoba sila ekhaya ngeqiniso. Lekhaya sike salulekwa kakhulu ekhaya leminyaka efikele kuyo. Ukuthi singaba bangani nezingane zala ekhaya. Asihloniphe. Kakhulu ngoba sisezulwini. Kodwa uba umngani wakho uzogcina uthi wena ubuke ngathi wena usho wena. Kodwa uma uhamba ngeqiniso lakho abantwana bakho bayobusiswa ngisho emva kwakho. Ngicela ukudlula la. Inkosi yami izoba yimbo ayiziba nawo amen. Engizwe sike siphumule sakho kade ngicela kuphela. Ngafika kuleli bandla njengoba ngichaza ukuthi ngafika ngama-80s.
ngicela incwadi Yosua Hebrew 10 verse 22 ungasukumi ungibuke ngizokutshela isuku ngafika kuleli bandla amaNazaretha afike endaweni okululekana kakhulu kuyo mina ngafanga meeting lapha ngifela isitose meeting mangabe ngasani ngibamba uzipho ithi ngisabe ukuhamba ngisabuya ngoba ngatshela ukuthi la ekhaya mawufika abantu bebathathu bewu4 mawalethi bathini mawuthi into bekhulumayo uyizwa babuzipho uma ngabe umama bamba ikhefu isaphuthuma kokukhamba kanti awusabuyi ungazi ubala nalabo bantu la ngelinye ilanga lapha ngihamba eNazaretha ngahlala la ekhaya iminyaka yaba 8 eNazaretha ngila ngathi ngisembelebeleni ngomeme ezumbhobho kufika kungidi waseNhlangakazi ozwathi ekhaya konina kaShozi la ngiyomalume kaShozi aphuma ngeshubana kozweni kaNayi afika lapha ngaphandle ngafika ingane hayi maNazaretha siphathele inkonzo zokwakha abantu amen singaphathi inkonzo zokuphikiliza singaphathi inkonzo zokuyikhukhumeza abantu basenza abahlubekile labantu khona izinto ezibahluphayo umeshe impepho emsamo akuzwakali uma ethatha imali ezenayo la izonikela onyazini akuzwakali izingoma lekhasebejiwe nokuthandaza tafile kumngidi mangifela ngifika ingane kadadewethu udadewethu uzalo kamama ingane zalo into kamama yini ngitheni kwenze njalo uthi thulogoga kawuthanga ilaphi yafuneka ekhaya ngahamba ngendlela ngafika ngaphumula ibheshu afake iblue aphuma ngawo ngene esitimeleni lele ngasi babili ngitheni ngibizelana ekhaya ngitheni ugogo ngokutshela sengikhumula ibheshu ibheshu elibangawo manje sena untombela ukhulumile nje ngalo kodwa khona abantu namanga ngiyabona incwadi le ngiyongwawo le yakho la ekhaya fundela madoda yela ekhaya le ntombi le ikhuluma ngayo sasa maNazaretha ibheshu sikhona bomfowethu ukukhumbula ukuthi mina ngalilo kaza imbelebeleni ukuthi mabuyisa abantu amafaki angokhumula ibheshu endlini lokho sengiphuthume ekhaya ngozi ukuthiwani kodwa ke ngidlule la kuqala funda ngalo sikhuluma nabesilisa abanikazi bomthetho incwadi yengwabo yomshado yale ekhaya sikhuluma nabesilisa abanjani abanikazi bomthetho ethi incwadi kumfundisi zifundisa wena kuqala ukuze abantu babonele kuwe ukuthi uNkulunkulu wathi awugcini umthetho wakhe uNkulunkulu wathi awugcini umthetho wakhe inkosi yathuma ikhuluma phezu kwentaba yaseNhlangakazi inkosi kwentaba yaseNhlangakazi awuthanda ukubhinqa ibheshu uzolibhinqa noma awuthandi ngizolibiza lapha emhlabeni ngizolibuza la kuwe emhlabeni ngilibize nasethuneni lapho yakhona ngiyabuza kuwe akathi kaNtombela mina sasa awuphinde ba sikhuluma nabesilisa abanikazi bomthetho ethi incwadi kumfundisi zifundisa wena kuqala ukuze abantu babonele kuwe ukuthi wathi uNkulunkulu awugcini umthetho wakhe uma wena ungawugcini wena bathina basemva kwakho awuthwesile umthwalo ingane zakho kusazi ukuthi uhambile emhlabeni
Na kanti incwadi la mawuhamba ngokuqoqa ingana kuzobusiswa emva kwakho zobusiswa yini mawungafundi lebheshu njobe ingoma hlobo yayithi yayikhuluma kanje ngoba ingoma hlobo yayikhuluma kanje Oza inkosi yathuma ikhuluma phezulu kwentaba yaseNhlakazi yathi mayikhuluma inkosi phezulu kwentaba yaseNhlakazi yathi awuthanda ukubhinqa ibheshu na awuthanda ukubhinqa ibheshu uzolibhinqa noma uthanda uzolibhinqa noma uthanda ngizolibiza lapha emhlabeni ngizolibiza emhlabeni ngilibize nasethuneni ngilibize laphansi kwethule lapho uyakhona lihlule ithule wakwazi ukunqoba ngosuku lesithathu ngoba banqaba ukubhinqa ibheshu Boss ngiyabuza-ke kuwe ukuthi uzoya kubani uthi-ke ngoba ushembe lapha ekhona ubhinqile lithi uzoya kubani ngoba ushembe lapha khona ubhinqile ngolunye usuku yasibiza lapha emzini wasephakameni ngolunye usuku yasibiza lapha emzini thina besilisa yabuza izwi yathi nihlubukelani madoda nihlubukelani kuNkulunkulu na nihlubukelani uNkulunkulu na yaphinda kabili emadodeni ibuza ukuthi nihlubukelani yathi ngizonichazela ukuthi nihlubuke ngani ukuthi nihlubuke ngani yathi ngisho ngoba ngibona abenjobo bayingcosana ithi ngibona abenjobo bayingcosana bancane babalekele esikoshini niyayishiya imvunulo kaNkulunkulu athi niyayishiya imvunulo kaNkulunkulu na gijimele yabantu uma ngabe ikhuluma inkosi kusengathi kuyedeleleka inkosi ikhuluma kwasathi iyadeleleka siyacela manasa iyafika inhlangano yasentabeni enhlangakazi iyafika inhlangano yasentabeni ekhelana namhlanje kuphelile ukufaka amabhuluku umuntu ofaka ibhulukwe akanakuphakama phakathi kwethu lapho lelibanda ngifike ukuthi umuntu ofaka ibhulukwe akaliphakathi inkonzo kwesabatha kanje Amen. asazi ukuthi uzositshelani ufaka ibhulukwe Amen. ngoba ushembe usitshela ukuthi asikwenze lokhu ngoba ushembe usitshela asikwenze ukubhinqa ibheshu uyena ositshela indlela ezulu ngoba uyena usitshela hlala phansi ezevuma ngizibeka awuthethele yazi amphindanga alifake awayithi ulandela imvunulo yabantu yesikole Incwadi yamaHebheru 10 verse 22 sisondele ngezinhliziyo eziqinisileyo manaze letho lapho onyazini sisondele ngezinhliziyo eziqinisileyo umayekuntobela umayekuushozi litheni izwi lenkosi angisho lokhu ngisabe ukuthi akuyona inkosi untombela asisondele ngezinhliziyo eziqinisileyo ngokwethemba okupheleleyo sinezinhliziyo ezifafazwe kungabikho uvalo sebenenhliziyo ezifafazwe ngonyazi lungababikho uvalo sinemizimba ehlanzwe ngamanzi senemizimba ehlanziwe izolo njengoba ngibonga isihlanu ngenisa abatha silapho silalela imizimba ehlanziwe izolo ngesabatha asibambisise ithemba lokukholwa kwethu ngoba uqinisile nosithembisayo lokugabula kunyazi asiqondane ukuze sivuselane ithi asiqondane njengoba siqondene sivuselelane ukuthanda nokwenza okulungileyo singayeki ukuhlangana njengabanye kepha asiyalani kakhulu lokhu sibona usuku luyasondela ngoba kakhulu manje siyabona ukuthi yeza awuyeza yeza-ke
Phila. Nokusibona usuku leyasonto. Uma sona ngamabomu Uma sona ngamabomu sesilazi iqiniso sesilazi iqiniso. akusekho umnikelo ngezono Hayi noma unganikela umsamo ephepheni ngembuzi. Ngeke imukeleke. Ngisho ngeza lapho yazi uzonikela ngemali noma ngembuzi noma ngenkomo ngeke imukeleke. Ngoba wona ngesibomu yena. Angiqhubeka nendaba yakhe. Ka-HS. Ngeke ngathi mfowethu sahamba naye manazala sebengila. Asuke uthi ngathi ngehla ngathatha imoto iphumbe ekhaya ngehla esitolo ngakithi lapha hayi emzini wakadala. Asuka nomama uMadube athi umgubhuzini. Kwathi yamfana wami useyiwe ukuphola. Kwathi yamfana wami usebekulandile. Athi yebo mama ngilandile. Kwathi nje phela ngiyabuka bakufanga. Baba ngicela ukuthuka manje noma ngoba ngithi ugogo ngasho. Kwathi ngicela ngiyabuka bakufanga umuntu ekhaya. Mathu uthini na wathi bengisho lokho phela ngadlula ngaphuma ekhaya. Mangifika ekhaya nazo nje ngafika indlu yami. Elihlila lami lishilo. Ilazi indaba ngokuthi mawushisa ibhebhe emsamo. Bangayibukela lo bangasekho. Mawudluluza la kushebe futhi ushebe ngakumukela ukukhuluma okukhulumile. Bese ujele ukuthandaza. Izindaba ngomelo bathi hayi indaba kuwena. Njengoba mina asifuna mina asifuna mina. Kuthi okashembe yakwenza. Owasemthanga kimi yakwenza. Ngomadoda. Okanye ijimba. Khona iphanda la kimi. Wakunani ufaka iphanda. Ngomadoda. Wakunani ufaka iphanda. Yabo. Sebenza umuntu ngomalungelo. Uza. Khona abafela bona nginanda zasifaka iphanda manje. Kodwa uyakonikela kushenga ufuna imali. Ufuna yini wakunani ufaka iphanda. Ithobeza kini zinjani manje? Kuthi amadoza kini afuna ithebe imanzi. Hayi kuthi. Ngoba sande sala kuthi wakunani ufaka iphanda. Atolisa. Senunganimbuka ubheke phansi. Ubikwaze naye nawo amen. Umsebenzi kaShembe siyapha manje. Iwenze kakhulu. Wena wenzeni wena? Ushembe uyenza umsebenzi wakho. Wena wenzeni? Awenze lutho. Hayi manaza ngafika ekhaya, awuyidlamisha kanje elikhila lapha. Waso ngimemeza uma into besona mhlobeni. Bathi wema. Bathi ngathi sengifikile kwenze njani? Angena endini ngeke eParliament lakithi kangithi. Wangena wangena umakotwana. Umablosa. Wamadumbe ba. Abaza abantu wena ngiyazi nje. Kwenze njani ma? Uthi qoba khuluma makoti. Uthi bathi ngihambile izolo nayo washo. Uthi ngabo 12 fika bo 1 shift izolo. Uthi ngabuye nengozi imanzi. Bafike ngenza ulayini ekhaya. Esibili samadoda ngafaka zonke ingubo zakho ebengiyoyisha. Ngenza ulayini ngalapha esibili samakhosikazi ngafaka zonke ingubo zami nengane zami kuyoyisha. Bathe emsabi ngenza ulayini wokufaka iMnazaretha. Bongothi ngekisona. Yokufaka iMnazaretha yakho nengane zami. Abekho ngenza ulayini emsami lapha kodwa le. Uthi ke lapha endlini ke asemphuma sengolala kwenyingi. Zikhona ke izinto bithi ushozi yazi konalo. Bithi khona izinto. Futhi lezi ngola nje. Kodwa ikhona impela. Ngeke ngisho kodwa ikhona impela. Waselala kwenyingi makoti. Uthi ke uphaphamendini sikhanya yonke. Leyona wakhotha ikhanyiswa yini. Wavuliwe lathi le enengubo enekile. Ishile yaze yawo umqadi yashona phakathi. Uthi waphuma ke. Uma manje egqekeni.
Makoti kama meze kwakeli. Kodwa kuba wasesana nowami mbese. Wayemembeza umako ukuthi intombi yaseMthombo. Noma waphuma nababala thi ndishilo. Iphelile ngifinish. Kwakuyindlu yotshani. Kwaze umuntu wakancumalo zathi wasekhaya kithi. Khona umuntu wayevakashopela kwaNtando wasemhlanganjova kubuka ngejubane kwenzela ekhaya. Omama basafuna ufunde isithu zokwendlu ngoba bayazishiswe yini. Ndoba ngikhuluma indaba ngisho kodwa indaba yakini nawe. Sifune wena phela lokho ngizokusho kwenzeke. Wafika uNtando akhathela isitaba. Wathi uNtando hey bona indaba enkulu lapha endlini noMamtso. Izindlu ingubo zishe zonke. Kodwa khona ulana semsabo nengubo kaShemba ushile. Kodwa iphelile indlovu eminya yonke. Nemkade zishe yaphela yonke. Nalele umkade bisemsabo lapho khona uMnazareth ishile ukuthi uMnazareth imlulayini awazithi ulayini mukhulu umsebenzi. Ayishanga yonke. La itafula labeziko khona itafula emincane coffee table ingane nami ibeka uMnazareth iyofaka kushekhazi nesihlabelelo lokho coffee table yamasha ngoba kaShemba kushaka. Kodwa kushilo kwakithi kuphela. Uthi kumazi uSimanga umalo uMnazareth. Uthi ke loSimanga isibonile ekhaya. Sathatha imbuzi zonke zeMnazareth yami nengane zami nomkami kodwa nazi zabuka kumindlu ngasetha ayishilo kodwa indiphelile. Akungisho umqadi seludonga lodwa kodwa uMnazareth wona usalile ulayini wakhe. Ngasuka abaNazareth. Ngabe ngene kwenyindlu leli umakoti wafika vula ibhokisi khona akhipha ibheshu lami ngafaka ibheshu afaka isinyele ngayifaka injolo. Afaka uMnazareth. Bashona nsami nokhulu lothayini. Ndizwe mzala. Bafika ngabezukhokho wami. Udlula ithi emthetho ngabandawo ngifuna wekhetha abantu bahlabana ngasampulo kwamphela. Ngizuma ngambizana. Ngabezu umkhulu wami usifuna phela nje abantu abantu uhlala mathuzini njengomthaka. Ngabezu baba ngizala ngathi baba uboba thala isishilo mazobeni. Sibindi igidi. Ngathi baba wena wafika kumina wathi lapha ngihamba ngokhola kaShembe. Lapha khona uShembe kuphela like liyibandla. La khami ngabe ngizinyanga zinginike inswazi ukuthi abafana. Ngingangeni izulu lekhaya. Angikade ngingene kanjani baba ngoba wena ungise kuShembe. Ukhuluma msamu ayikho impepho ngoba phela yisaba. Afela ngadlala isifebe ngadlala iqhazi ngalala nebheshu noMnazareth ngoba ngavela ngalala kwaphuma uma abahamba benamakoti asala ngegedini. Wathi khophelele kancane. Abantu ngibelu wami endlini. Baba kumbuza ngeqiniso. Lento yenzekele endlini la ekhaya ayikazi yenzeke. Bengina abafana mina bengakuthile egcekeni amabhubisi. Kodwa ngabayeke uma wena baba futhi wena ngihamba ngokhola kaShembe ngoba lapho khona uShembe. Ngisho ukuthi uzayiphatha ihawu nje engazi ingene esontweni. Wakwangela wakwazi ukufika eGoli. Ophatha impande yengithethela ngathi baba ushindlu yami ngibeni lekhamba benizulu. Wathi baba ngini ngibishisa. Nakini lezi zinto kazenzikile. Abakile baphethela nazo. Wathi kudedele mina izulu fana. Uma nebhekela uphuma, uma ebhekela ukuthi isontweni, bayangibuza bakithi ukuthi yini into oyenzayo. Manje labathethisa mina, mangizama ukukuvezela ubone into uyibone into engikhuluma ngayo. Ngase ngina 8 years liba. Manje bangathi kwenzekani? Angiyazi le. Hayi bafundisi. When niggas involved, I tell them to come about, but to pay the bank. But to take it about always not for a lady, but in the money of 10,000 and then the two rounds. I will not take to get like that. I don't get like that. It tells them that I take Jagamati. Amen. We are the same person to I want.
sonto lokuqala sinayo enkosini uzobika kodwa phela uJulayi uzobika kushela ushiya emuva la ufuna kuqala khona kuqala Thessalonike 4 ngoba Thessalonike 4 verse 13 masukuma ngokutshela usuku uthi baba uyihlo mkhulu wakho nobaba mkhulu wami bayangibuza ukuthi la esigekeni ubangelana nomsindo ubangana ngithi mina ngifika ngatshela kaShembe ukuthi angothi sontweni ngifuna ukuthandaza ngo6 angothi sontweni ngifuna ukuthandaza ngo9 bayengenza khona ke lapha uthi kahayi mfana noma kwenziwa njani mawusukholiwe waba yiNazareth funa ukuthatha imbuzi wena usibikele la ekhaya ukuthi uyiNazareth ubike umNazareth amen abasumamaza isonto siyobuzwa nathi singene izithandaze manje bangibuza ukuthi la ngane wayisa sontweni ngani bangumsindo la hayi asazi ukuthi nawe mntana ngathi mina ngikutholile ngakuzala kumnyoko washo nje baba wathi mawusufile ngafaka isiphathi uthi ngitshela abakini ukuthi wena sengithola ingane yabo bayakwazi ibona banginikeze wena kodwa funa ngithola imbuzi ngifaka isiphathi ingane ngafaka isiphathi yadigela nawe ke mntanami uma ngazisonto lekhaya yeza bayazi bakithi akubaba ngizithwenzana kodwa awufanele usibike ngibona ukuthi kaya ngithethe izulu lishisile kodwa ngingasho kaShembe kodwa yakhuluma motho Amen. abana tsuthu Amen. baba kababe kuNazareth ekhaya yabo zathi ndathe ngibona ngalamu kodwa manje khulisa nje fike kasodwe wathi kwenza into lokho wala umuntu wasitshela ukuthi isifina sana bona ibandla beNazareth akulona ibandla lasemhlabeni elasezulwini ufuna ukuthi ungene kulona ugcina imiyalelo yalo ngoba abakithi abangaseka emhlabeni bangene kuthi wazokhola kuleli ibandla ngoba befuna ukugcina imiyalelo leli ibandla amen baso nina atheist angazi ukubika umNazareth kubikwa kanjani uthi wena useginyezini ngicabanga ukuthi iminyaka yagcina ngabo kweginyezini akele umkhulu sambo sathile nje siye eginyezini ngobikela uthi ngokukhulu sahamba afika ngahlala lapho ngalotho uthi ngifuna uncipha abantu ngoba ngifuna ukukhuluma naye angichazisele ukuthi yini lento eyenzeka la mama phela beNazareth kwabanjani ahamba ngathi inkosi ekhaya kusho izulu zangasho ingubo zakho kodwa manje ubaba umtshela ukuthi mina ngoba ngibeka kuNazareth wathi hawu mleminyaka ngaba bizu 8 wathi mina ngaba la ekhaya la ebina bakwazi uNazareth awulo uNazareth phela mangabekile ekhaya lo Nazareth bekufanele kushaya nawe bakushaya yonke into ekhaya yenziwa ngenyongo amen yathi uthi ngokumina ngathi baba ngazi ngoba angaze ngidibane nabantu bekhuluma nokukhuluma angazi wangitshela yena ngomlomo wakhe wathi ufuna ukuthatha imbuzi ntambama ngesabatha ufuna ukubika emthamo ukuthi la ekhaya wena usuyiNazaretha mabe kuzuma benza isonto nawo bathi amen bangene endlini bethandaza kanye nawe amen wathi manje imbuzi uyihlabe ntambama ngesabatha khona imbuzi yesibili ufuna kube nayo uthi kuyothi ekuseni uqala umshumela elivuka nathi amen kuyothi ekuseni mase efikile umshumela ingakangeni inkonzo ka9 ungene nembuzi akhola khona amakhola uthi lembuzi ephuphela khona amakhola ebese ufuna ukuthi umshumela lembuzi ngimukela uShembe la ekhaya uthi ahlangana nabakithi babe ihawu lokumvikela emini nasebusuku amen angathi ngifike namhlanje la ngiyazi ngizobuka iwashi ake ngiyabuka lokho ndivuleka la Amen. Alexis ngalutho nje washo ukubuka
wathi uma ngabe esefika umshumeli uthi lembuzi umukela ushaya umthambele ekhaya ahlangane nabakini nje ubukobekile izolo wathi la ekhaya lapho kulokuze ephinde ngibelele utho Amen. uthi yamina awuvule amakhosi 19 verse 19 okuqala uthi mina pheshaka Israel kwakukhona Elisha kukhona futhi Elijah wayewumholi webandla laka-Israyeli Elisha kwakuyindoda eyifile wade wobheka lo ncwadi uyithola ebhayibhelini bayibheka ngayithola mnazana nansi ngiyifundela mina Marcos 19 verse 19 ngizwe ukuqala njalo wesuka lapho wafumana u-Elisha indodana kaShafati kwaku Elijah lo wayemprofeti kukhona u-Elisha indodana kaShafati wena indodana kababa ngathi uyazazi indodana kababa umenzelani lo baba wayelima ngezinkabi ithi u-Elisha wayelima ngey'nkabi wakhamba umprofeti zakugombela wahambe davuza zonke iy'ndawo abantu belima ngey'nkabi belima ngamageja benza zonke izinto u-Elisha wandula u-Elisha elima ngey'nkabi ezaziboshwe ngamajoka 12 ezayiboshwela ngamajoka 12 ngiyakhumbula lokho iy'nkabi 12 umemumva kumemeza zithi yena ekwezelishumi yena wayesemvethuze kwebheja ey'nkabeni eziyi-12 Elijah wadlula umprofeti u-Elisha wadlula kuye wamfumba ngengubo yakhe wamuthi ngengubo eyebhuku wazishiya iy'nkabi wagijima wamlandela ithi wayishiya iy'nkabi kwakusho ukuthi wayishiya iy'nkabi wayishiya zinjalo waselandela umprofeti walandela u-Elijah wathi mangiye wathi umprofeti ngibonge obaba noma wathi Elijah mana kodwa ngicela ukuphindele ekhaya qala ngiyobonga ubaba nomama ukuthi ngibone wena uphuma ezulwini kodwa ngibuyele emumva qala nawe ubuyele emuva uyobika umNazaretha ekhaya lini Amen. ngizabuya ngikulandele wathi ngizosuka mina bese ngibabekile abantu obaba nomama bese ngikulandela wathi kuye phindela emuva phindela phela emva phela ngikwenzeni waphindela emuva waphindela emva u-Elisha wathatha izinkabi ezimbili wathatha iy'nkabi ezimbili njengoba kuthiwa nathi ngithatha imbuzi ezimbili wayihlaba lezi nkabi wapheka inyama yazo ngempahla yezinkabi wathatha amajoka lawo ey'nkabi wapheka ngawo inyama ukhuthuma ukufikela abakubo ebese elandela u-Elijah nawe ukhuthuma ukufikela abakini ebese ulandela unyanga Amen. wabapha abantu badla wabapha abantu bakhe khona wesuka wamlandela bathi uElisha, masebenzile wamkhonza. wasuka wamlandela lathi unyazi lathi uthingo lezi mbuzi ezimbili ngizibeleta baba ngesabatha enye ngiyibeleseni yathi umshumeli masehamba ubomnika umkholo umlenze ngoba kukhona mina umshumeli uzohamba lowo nyawo umele mina ukuthi nami la ekhaya ngimukeliwe kambi Amen. ukwenzile lo mama kwenzanga ke nayo inkomo nansi inkosi mama wathi ke isikhathi leso uyotaka ngashamathi ubona into ephethe impozo ngena emanzini usuyotaka amathi egcekeni wathi leyo nyanga yaleyo mbuzi leyo obubikela abakini ngabo angasekho emhlabeni naleyo mbuzi lena obumukela mina ngayo nothatha iy'nyongo zazo niyifake ebhakadeni nifake indini emhlophe nifake umcako nifake bese nicaka umuzi wonke ngalezi iy'nyongo zombili ngoba kumane ngicaka amatsheke lawo wacakile wacake mali sawubona phakama ake sawubona
ngicela ukusho kodwa ngibhekise emadodeni nasemakhosikazini ngiyakubona iwashpa nawe futhi ngiyazi ukuthi uyakubuka sekuningi uye ukukhamba ngiyavimba kodwa ngifuna ukukhuluma ngalokho ngoba abantu bayanikela enkosini bengayitholi into ebese besola ushembe kanti bashiye emsahani ngicela ukusho lokho kuphela angibuza ngoba kubuka manje ngiyakhulela amizi ukuthi uba ngibonile ngifuna ukuba ngibonile siyamkhulekela bona abanye babaphatha amakhanda la base bekhulekela wena ngiyazi ngathanda ukuba ngathi kodwa ngosema futhi ngicela ukusho lokho Manazaretha makhosikazi Tela nibumthinte lokho nani nomakoti bamomdala makhuzwayo ngine makosi ulandela lo mabloss wagula umakhuzwayo washona emhlabeni kwaphela isonto into lesibili wakhamba kumina ngicela ukusho lokho bese ngigudu wakhamba khona ingane engaqokile njengoba izalo nje kanje ibhone kanje athi mangimuntu ngokuza uyathi nalengane ngamodla msebenzi emhlabeni uyathi nalengane wathi ngale ngivimbile endleleni ithele lemvulela ngoba mina yaphuma kumina mangayeka ngangakutshela wena ukuthi uphumele isisi khona inkingo ndoda la nami makhosikazi umuntu ophuphumile ngicela nihambe makhosikazi nani madoda niyokhumbuzana ukuthi awukaze niphuphumelo isisu na ngoba yikho into yakuyenzeke kuwe ilunge kodwa uthuka ushayembe uthuka idlo uthaliko uzusindise kanti ahi ile ngane ngicela ukusho lokho wathi baba ngangikutshelanga noba ngangibula ngithamba ukuthi uthe ngoba ngathi ngithi wabuka ngabe ngayibulele endaweni nayo kodwa lengane ifika ngivimba lengane yathi yeke ngidlule la ungahamba ngotshela ubaba ngilande lapho waphuma khona lapho ngaphuma khona angiqambi igama ngingenise ekhaya ngathi yaphuphumela lapho ubuloko uvula ngaphaphela kodwa ngagijima ngatatazela ngezela ekhaya senginqumela ngafaka inkosi ngisho uthi mwena bathi inkosi yamakhosi umngamo ngikhombisa ingane wathi ngivimbile endleleni ngicela ushaka ngithathele yona ibeke esangweni ngithathe esangweni mina ngingeze ekhaya ngoba ngiyazi yaphumela kodwa inkosi ngibuyisile ngaphuma ngaye esangweni nesipeku nehlabule umlahla nkosi ngihamba nembuzi ngafika ngathi mntanami ngithe ushamba ngakubeke la ngoba ngikwazi ukuthi waphumelaphi lembuzi ngikuhlangabeze ngayo ngifuna ukungenisa ngayo ekhaya ngifuna wena mntanami bebe ihlavu seluwe ngicela wena uthathe lembuzi ije leli hlavu ngoba ngiyabona ukhona yasuka imbuzi entsheni phansi yangayo imbuzi yangaya ehlavini yeza kumina afika ngikhotha intshela baze ngathi yabuye entshelweni yabe yodisha amen ase ngisho ihula kithi kangithi abanga ngisho inkosi esimakhathi ngasho ihula kithi ngathi akuphuke nje sanje lesikhulu hayi nje enkulu ngasele parliament afaka mntanami nansi nje yakini ngingenisa kuyona cela ungikhombise ukungenile yasuka imbuzi yazomqabula umlomo yakhitha imbuzi yaqabula ihlaba amen base ngibeke itansi la kabake imbubo yokulala la kabake umkamelo la kabake ibhuluko hayibothi umfana kabake ibhuluko lawo la kabake iyembe lawo athi mntanami wena kuthi lapho uhlezi khona unalo ushupaka umuntu mayefika unikwe iphansi ethune nahambe nalo ngathi namhlanje nathi imbuzi angisakhulumi leli bengingenisa seminembuzi yesibili ngathi le mbuzi ngithi nanti itansi nathi imbubo yakho yokulala naku umqabelo kokuqamela
nanti ibhuluwe lakho nanti iyembe lakho lokugqoka mntanami anibade kuqamba igama ubani igama lakho bayihlaba lezi mbuzi ngangadlali ukuthi bawasha wangaphakathi bakubeka emsamo bavuka ngasasa baphewa wangaphakathi ngahlahlela benza okunto badlula inzuku embili yaqhamuka ingane mina sekuyisiso yathi baba sengiqokile ngathi amen mama uma ke nje wayisola ma wake wayisola inyanga eyodwa wabuyela endaweni yakhe ingane yayisiphumile ezulwini yafika sinyane sakho kunameva yaphuka ayibuyeli ezulwini ihlale lapho yaphumela khona ayezele ingane yami ngithenga isembelebeleni yakhina manje ngithenga isembelebeleni manyasalethe wafika futhi lengane ethi kuthiwa kuzobiza phansi ngaye ekhaya mangifike ekhaya ingane yami ifile yomfana bayazi bakithi ngiyabona funa bangabona kithi ikabula usaphumuza bambiza ukuthi usakhulu mina kemthandi ma4 bafika ithule ethe du mangibeka umunye esweli la anyakazi kuphela kushisa nje esubeni kuphela ngathi ma ngiyaqina lapha ngathi ma kwenze njani ingane nami akhuluma unina wakhe unina wayithatha ngantani sivuvukele singapha sahamba saye parliament ndingasele uthi uma wenza amabloss uthi uma wengane zami amabloss ngizengene ebusuku ovule kumnyama Job 33 verse 13 ngithi ngizengene ebusuku ovule kumnyama wangena ingane yomfana emnyama yeza kumina silele yafika athi ma ulele kahle nomfowethu yamnqenisa umbesi kanje mina ngihamba kanje ingabhoko lutho mina ngihamba kanje mina emshayi ngempama esikhathini mina wakhe What do I want to do? I'm going to try to do it. I'm not going to stop music. But to support the language. What do you want to do? Utani ngana wana ma. Utani nalo mkonile wenzeyo ngito. Kodwa mina ngibulawa imvula ngigqokile ngiyajabuzela nje kanje. Emshaka bangasikhathi. Mangathi mina wena ukhona yini ngoba nabe ngenzela amakhulu ingane amakhuzwana ukhona yini kuwo kwakwenzeka uthi ngahamba la ngiyakuma ngokuthezela uma inkuni esandleni afika ngathemfela ngahamba ngaye ngiphoshele ukuthi uyidiba ngabe nenyanga yodwa one kodwa ngathi mangitheza lapho afika ngabuyela endaweni yami angicabanga ngokuhlamba ingane hayi bo mama ngiyacela cabangani boma angicabanga ukuthi ingane nje anginakanga lutho nje kodwa sika ngishanga baba ihlathi singakasivuvukele ishawe ingane ngasekho emhlabeni singaka ihlathi hayi mhlawumbe ukuthi singaka ihlathi ngathi ungabheka phezulu ngashona emhlabeni afika ngathi baba khulu khokho ujoja kithi uma kuyile ngane yami ngicela kuvukele la uma ivuka nje la ngumlanga namhlanje ukuthi la ngithile ngamezela wabona zele police inkonzo ngiyimbi ayina amen ake ngicela amen amen akade lapho ngihamba ngahlala lapha eParliament ngayihlalela nje endlini ngathi ngizingane yathi baba yaza zongena endlini ikhona ukhabe ikhona ngathi mabe ngibona ukuthi ayisuku liyibona mfika dikani yini nzokuhlanga umfowabo waseyithatha ehamba nayo ngoba yena akagqokile akanalo igama akanalutho bomama kunjalo ngobumama emakhaya hayi ashela umthamo wakhe ngomhla ka3 April kwakumashi mina sithi phela ngizomdala ngizokulanda mntanami
akavuke lo April mhla 3 April zokulandela ngempela ngashona isenze khona namhlanje edike ngafika ngayibiza nehlamvu lami ayingayibona kanjena ngaze ngafena ekhaya ngasekhaya ngingenisa nembuzi ngoba ngangiyazi isetolo ngingenisa nembuzi ayiqamba igama ayigqokisa kathi esuku ngalolo langa lo yafika athi baba mina lo igama lami ngangithe usiphamanje igama lami kathi mina baba usiphamanje wathi ngaka amen futhi ngathi baba amukho umuntu ngofunda Isaya angisadluli la amukho ngofunda Isaya 49 omunye ntanzi Isaya 49 verse 20 uJobe 33 verse 12 yeah bheka kulokhu awulungile cha verse 13 umphikiselani na ethi ungenzeka uThantuli uthi umphikiselani akabonakalisi nanye izindaba zakhe uJehova yabonakalisa nomsamo wakini uyabonakalisa kanye indaba zakho uThixo uyakukhuluma kanye nakabili uThixo uyakhuluma kanye nokho umuntu engezwa nakabili umuntu engezwa ekuphupheni esibonakalisweni sokubusuku khona ukuphupha khona isibonakaliso ezwa khona inyongo mawuphupha inyongo kodwa lokho ukuphupha lokho okukhuluma nawe esibonakalisweni lapho umuntu ehlela ukuthola lapho ehlela khona ukuthola elele embhedeni wakhe ulele embhedeni wakho khona uyavula indlebe zabantu uNkulunkulu uyayivula indlebe ulele akhulume nawe ephupheni avale isifundiso sakhe avala isifundiso sakho ukuba anqande umuntu ekwenzeni kwakhe ukuba kunqanda ukuthi ungakwenzi lokhu noma enza lokhu athukiswa ukuzindla komuntu athukuza ukudliza kwakho ukugcina umoya wakhe ungayi emgodini ugcina umoya wakho ubungayi emgodini isibonakaliso sinjalo nokuphila ekubhujisweni kwenkela ngiyabonga fundela 49 verse 20 nomnikelo ungqobo 49 verse 20 yokugcina uhlala phansi lapha abantwana yokubazala izikhona abantwana yobazala sebefila ubazala sebefile yini abababhumile bayakusho futhi ezindlebeni zakho ithi bayakusho endlebeni zakho wemama le ndawo ingingini ithi le ndawo manje ngihlezi kuyona nginika indawo ubaba kuntazi ngona amaningi le ndawo ngikuyona maye ngipentshile nginika indawo ngithathe la yeah ushoke wena enhlizweni yakho uswakhohlwa mama ngoba ngithanda ukusoli abeze usho enhlizweni yakho uthi ubani ongizalele laba ubani ongizalele lezimba lezithi zipintshekile lapha ekhona njengalokhu ngilahlekelwa abama ngoba mina abantwana bami bashona ngabangcwaba awubani lona awumazi kodwa waqiwe inyanga nje yokuqala kaqala ngihlezi nje ithi ngihlezi ngisiboshwa ithi ngisiboshwa mina ngalo yipi le ngane ekhuluma kanje ngizula zula njalo yeke nje le ndawo manje ngizeziyona impintshini funela indawo le ndawo ikunile kumama hamba uyona ucabanga ukuthi angikazange ngeqiwe yini inyanga noma zabambili abasutshela babangane ngoba bangenza lokho angazi ukuba kuyisebe sengakhohlwa nizela kunyazi uNkulunkulu wabantu wabuthathela ngafayile sami Amen. ngelinye ilanga mdluli Nasishumele egimeleni la sithi ushambo mawuqala umsebenzi uyawuthola mawuqala umendo nabo mdletshe mawuqala umsebenzi uyawuthola mawungayithola ingane uyayithola uyayifuna kwasuka intombazane yeza kuthina kafika kathi baba ngakhule ngamithi somuntu ukukhulela umuntu oshadile ukuphela kanyona ukukhulela mangabe uvela wazala mavela wamithi kumithi njengenkomo inkomo ilotshola umkami nje ngiyambona bangifuna imbona muhle akamithi yakhulela uba wathela ngenyango kithi izinto zanakuyamithi azali ingane embili ezingane embili ezizalile zingane embili ezizalile lezingane embili ezizalile wabaleka umkhona wayishiya wayishela lezingane manje ifuna umsebenzi ayutholi icela ukuba ikiye lo muntu wethu othi ushembe
Uthi yena ngayinika imisebenzi kwazi ukwenza ngoba uyisele ngane zayo isamazi wakhe baba. Hayi sasikhuthele manje sathi. Iyazazi. Sathi hayi ushebushu uJulayi uLempheli kwakuthi manje sathi. Asamina imali fakishiwe sathi sokugqibeza sakhuluma noNduli niyamazi wasenkandla ubeshaya amabhasi sakhuluma nomsezane sathi umlesha lentombazana kwalesha yeza lapha yafika lapha yabikela uthi ihlala phansi yafika bikela uthi baba ngazaliswa umuntu umngami ngeke uthuthuzele ubelethe ngoba ngitheleke inyongo abazali laba bamitha benungenawo bazala futhi benungenyawo futhi hayi ngoba umuntu abenkosi yathi inkosi yasezulwini uthi wena nkosazana yathi ufuna umsebenzi wathi yebo ngifuna umsebenzi wathi wavuka ekuseni ngomsombuluko kwakuyisabatha sile ekhaya wavuka ekuseni ngomsombuluko uhambe wehlala eBriya station uphuma esitimeleni ume khona lapho ume lapho ngokuphuma esitimeleni ume khona lapho ngizothola umuntu ozofaka ukuthatha ngokufaka emsebenzini Ujehova wabantu abamnyama amen Mntwana nathi uthe usheba ngovuka kakhulu mntwana yavuka ngo5 yahamba fika ephuma esitimeleni yayisima esitimeleni ikade umuntu noma ukhamba loza ngakuyona yamnaka ngokuphambi yona ilandile yaza biso ngopitha amanzi yahamba ngele toilet yathi mayifika toilet isikhumbula ingubo ithi yahlala kwaphuma ikade lengane toilet yayichisa ingubo yabaleka hlala emnyama bayangena abanye omama bayishobingele bahambe yona bathi yangena yeshobinga phuma ikade lengane etoilet baza bashaya ufoni ntambama yadini yathi mina ngolaphi wengithi unamanga lo muntu wenu ngimela lapho oshoyela ngafika umuntu ozofuna umsebenzi ozongifaka emsebenzini bathi mina asigibele ngesabuthe sawuthi zayo uzotshela yena ukuthi afika ngamuntu yenza labo lazinto ngangilalele yathi baba ngihlala ngomsombuluko kwaze washonila ngafika ngamuntu la uzothi ngathi yini oyibonileyo Laka ngibonanga lutho wathi uyile kwakhanga wathi ngile baba ububona la bathi ngokuphuma ingane etoilet ngangawusahlaleka ngibaleke uthi yileyo ngane leyo ufuneka ithole umsebenzi ngoba wayikhipha ifaka la ukhona la wakhipha ingane hayi iphumele ukhona hayi ngimfihla phansi sikulu uthi wayikhipha lengane wena ezwake wayifaka la kulo toilet lelo iyona evala umsebenzi iyona futhi inkoshuyise wengane zami ngokungamboni yabuye yenza kuthini wathi landa lengane uyise ekhaya uyigqokise uyiqambe igama wenze yonke into uzofika uyiswayo ingane kwahlanganisa amasente yayenza lokho intombazana yakubeda lapho yathola into yakho kuvithola laba bathi ngena yathi ngena yakhobiso ingane zakho yathi ngena hamba kuwena Ngoma ngashamba banazaletha kodwa sengibuye wash next please bathi ngena bathi wena wangishiyela ingane wathi mama wengane zami ngiyaxolisa namhlanje ngifuna uye kusebenza la ngizokhokhela ingane zami ngikulobola ngikushadise ngiphambi ukhona ufaka 14 mawukhona sikumo ngibona uphinde futhi uthathe imbuzi kusho lo shembe simlandelayo uhambe uyabisho ufuthi baba ngiyaxolisa ukuthi ngami ngithela ekhaya bafuna mina ngiyomithela lapho ngangigane khona ngamithela la ekhaya ngicela ungicela uxolo komkhulu nakogogo bami bonke imbuzi yamandla akho ukhona la umuntu ngiyithela awucela ngoxolo wayithatha isimbuzi wena emsamo ingane yami icela uxolo kumina nakunina kubaba sicela ngithole umene lo muntu wayelahlekile wabuya wondla ingane zakhe walobola wagana
Yakala intombazane ifaka u14 namhlanje. Ngiyaxolisa. Silandela uNyasi. Asitshele ukuthi ngoba thina sasale kuthatha la sathi inkosi vuso kunjinjini ya. Asibona ngifale kuwo Ntombela noma ku bathele. Kodwa thatha la sathi inkosi vuso kunjinjini. Uyela lapha endini lazo. Uyela nje ngizoguqa la. Kuba sathi akuvuka endini yakhe akathe sisho lutho. Uma ngabe wawasola hayi ndina mzivumile ke kuye. Amen. Uthanda ukukhuleka ungashini ingane umntwana. Zivumule ke zivume. Uzibeke kuyo. Nkosi yamakhosi. Bengibeke kuyo. Ufuna usabe laba bodwa sindamse ngisaba. Ngokhuluma ngelanga ngizona futhi baba ungikhumbulile ngoba namanje ungikhumbulile. Angaze ngifise ukubhuka. Ngikhambe futhi ngibona ukuthi ngiyakhankazela phakathi. Amen. Kodwa ngoba lo baba lo. Ubaba wasezulwini. Uthixo namandla wonke. Amen. Ingilozi le. Amen. Leka 1 2 3 4 5. Wow. Joli. 1 2 3 4 example 9. 1 2 3 4 5. Ukhona u5 la. Labe eBhayibhelini uSambulo 9 verse 1. Ukhuluma ngayo phela uSambulo 5 ukhona. Yangezwa Nazareth. Amen. Khona uShambo wokuqala ubhaliwe lapha uDaniel 4, Daniel 11 verse 2. Khona uShambo wesibili, khona uShambo wesithathu, khona uShambo wesine, khona uShambo wesithathu. Fushisa manje nanga ngibuka lo baba. 9 verse 1. Ingilosi yesihlanu. Ithi ingilosi njani? Ingilosi njani? Awuphinde baba. Ingilosi yesihlanu. Ingilosi yesihlanu ngathi lapha endlini manje zeka5 Yabetha. Yabetha. Ngabona inkanyezi. Ngabona inkanyezi Iwile ezulwini. Iwile ezulwini. Izemhlabeni. Yaphiwa isihluthulelo somgodi. Ithi yaphiwa isihluthulelo lapha sila Nazareth. Uma ungavumi kodwa isihluthulelo somgodi oyokhilela phakathi emgodini. Le ngilosi yesihlanu yanikeza isihluthulelo somgodi. Sikhona namhlanje. Ongenamkhawulo. Yavula umgodi ongenamkhawulo. Yavula umgodi ongenamkhawulo. Wenyuka umuse emgodini njengomusi weziwe. Ithi wanyukusa emgodini ngoba lapho wawususha. Wanyukusa omkhulu. Ngoba ingilosi yesihlanu yakhiyelehe. Vuma. Mina ngivumile ngizile ngizulu. Nami. Akukho kunye ngavuma ngoba akukho kunye ngangacabanga. Kodwa ingilosi yesihlanu hlala phansi. Nkosi yamakhosi. Wena ingilosi yesihlanu. Amen. Futhi wehle ezulwini nokhiye. Lapho kuvale khona wena akuvuli. Amen. La kuvule khona wena futhi akuvali. Amen. Namanje Nkosi akube njalo. Amen. Amen. Asivume. Kodwa izwe la lakhuluma ngoNyasa Nazareth. Yababuhlungu mina kakhulu. Uthi libangana amaNazareth kodwa uwafuwe uyangithanda uwafuwe na ungithanda. Wabala ngakhona. Mina ngabala kwabamthandayo. Ngikuthatha umsulo ephelele. Wena wabala ngakhona ngamthanda. Usemakhosi sengiyasha baba. Lichena ke izulu. Uyovula mhlawumbe sa124. Sohlelo lokushumayela ucabanga. Lapho Nkosi engone khona bafundisa iposi zabezitha. Bafundisa bami. Lapho ngona khona imphumela engifundisa ifana ngonile laboxolisi. Nani insizwa noma nani makhosikazi boxolisi. Inkosi kusipha ngoda lapha. Amen. Obaba abaphethe bafundisa bona ke bawucela ukuthi bizene kama kodwa ngibonile. Boss